Ngibingelela abazalwane egameni likaJesu. Ngikholwa ukuthi sengibuye kwesibili nale topic ethi ayibe yodwa yokukholwa, okusho ukuthi kubalulekile ukuthi ngithi ukuchaza futhi more kuyona. Ake sikhuleke. Baba ongcwele, siyabonga egameni likaJesu ukuthi uNkulunkulu wethu unathi njalo uma senza umsebenzi wakho, yena ozosenzela thina sibe Nkosi channel, asibe Nkosi umbhobho wokudlulisa umyalezo. Ngakho-ke sicela ukwembathwa inkazimulo yakhe nobukhosi bakhe nenkanyiso yakhe, ukuba nozwayo Nkosi angezwa thina kodwa ezwe yena omdala wey'nsuku. Thatha udumo nezibongo zonke, uKristu lamandla, amen. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Kusawuyena u-Isaac lo okhuluma la mazwi kaNkulunkulu. Ngiyathanda bazalwane ukuthi ngiveze ezinye zezinto la engithanda ukuthi ngiyimbule engambulekanga kuleya ntshumayelo yokuqala. La verse 7 kuyena chapter 3 kuLuka ithi, ngakho-ke wathi isixukweni ezaziphumele ubhapatizwa nguye, Nzalo, Yezinyoka, ubani onibonise ulaka, unibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka, ningaqali ukuthi phakathi kithi sinobaba u-Abrahama, ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okumvusela u-Abrahama abantwana kulawa matshe. Namanje izembe selibekiwe empandeni yemithi, ngakho yonke imithi engathethi isithelo esihle inqunywa iphonswe emlilweni. Izixuku, verse 10, izixuku zambuza zathi, pho sizakwenzani na? Waphendula wathi kubo, onezingubo ezimbili akamuphe ongenayo, naye onokudla enze njalo. Amen. Amanye amazwi la into ezoyichaza ile ethi, yini isizathu sokuthi umuntu kubaluleke ukuthi akholwe? Yini isizathu sokuba umuntu kubaluleke ukuthi angene ensindisweni? Isizathu esenza ukuthi kubaluleke umuntu ukuthi angene ensindisweni yilesi: kuyenzeka uzale emndenini onabantu abangakholwa nhlobo, abangazi bamkhonza uNkulunkulu. Kuyenzeka uzalwa kubantu abayikhonzela amakhambi. Kuyenzeka uzalwa kubantu abakhonze kakhulu amasiko, le mikhuba ekuthiwa amasiko. Kuyenzeka uzalwa emndenini okungeyona nje inkinga ukubona ukuthi kwenziwe noma yini kubantu abaphila emhlabeni. Uzalwa emndenini enjalo. Uma nikhula ekhaya kunemikhuba yakhona yasekhaya eyenziwayo, ekuthiwa nizanye ukubanjwa ukuthi nikhule ngale ndlela bona abafisa ngayo. Kwiqiniso iy'ngane ey'ningi mayizalwa, ezinye zijombiswa imililo, ezinye kwenziwa izinto ezihlukahlukene ey'ningi eziba yimikhuba abantu abasuke bekholelwa kuzona ukuthi ingane izokhula kahle ngoba yaseyenziwe leyo nto. Ngithanda ukuveza ukuthi ukubaluleka kokukholwa kusizaphi. Ukubaluleka kokukholwa kusiza ekuthenini awuhambi uba namathemba anganasiqiniseko. One, uma ukhula emndenini ongamkhonzi uNkulunkulu yena yedwa njengeNkosi nomsindisi, maningi ama-trap ogcina ungene kuwo. Emlandweni wasendulo uthi emindenini bekuba nomuntu, umndeni nomndeni ububa nomuntu okuwuyena okuthenjelwa kuyena, obeba umboni wasefemelini noma okwazi ukubona izinto. Uma kunenkinga kuthiwa hambe uye kusibanibani owasemndenini, onendlu nje yakhe la kuthiwa uhlala khona, kuthiwa hambe kuyena uma unenkinga, akwazi ukubona izinto zakho, akwazi ukukutshengisa futhi nezinto ezizokwazi ukuthi zikusize. Ngamanye amazwi wayefana nomelaphi wasegcekeni noma wayesemndenini. Loyo muntu umuntu owayethenjiwe, umuntu owaye-honest, owayethi mayenza izinto
azenze ngokuthembeka umndeni uthi mawuthi hambe kuyena ubuneshow ukuthi uzosinda kule nkinga osukubhekene nayo. Ngokuqhubeka kwesikhathi lowo muntu wagcina esethengeka ngoba into engenayo uNkulunkulu ilula ukuthengeka kalula. Wagcina esethengeka lowo muntu sekuyena oqoba umndeni. So-ke ukubaluleka kokukholwa kusiza, ukubaluleka kokukholwa ukuthi awuhambi ngamandla nangomcabango wengqondo yakho, kodwa uhamba ngokulalela uNkulunkulu ukuthi uthini kuwe. Noma kuthiwa umuntu obhedayo, kodwa awubhedi ngendlela esidlulele uma uwumuntu okholwayo. Uhambe kube khona umoya kaNkulunkulu okukhuzayo ukuthi iyeke lento yenzayo. Ngoba lesi sikhathi esikhuluma ngaso isikhathi sokuthi izinto ezifana nalezi fanele sisibalule ukuthi ukukholwa kumsizaphi umuntu. One, ukukholwa kuyamsiza umuntu ukuthi angadlali abantu. Ngoba abantu kulezi zinsuku bagcwele umoya wamanga bonke. Wokuthi uma uke waqhamuka wathi uneyinkinga bahusha imali left, right, center, usala ungenamali ungenalutho ngenxa yokuthi uveze wena ukuthi ufuna usizo kubo. Laba bantu balesi sikhathi samanje ababhizi abantu basiza abantu, abasiza abantu empeleni. Kodwa they are there ukuthi nabo bayikhandela imali, bayitholile imali. Hayi ngoba ukuthi inhloso yabo ukusiza abantu. So-ke umuntu osiza abantu engathunyiwe uNkulunkulu noma engayenzi lento ngoba uNkulunkulu odwa akayenze, lowo muntu lowo usuke enobugebengu asuke nabo. Ngithanda ukuveza ukuthi kulezi zinsuku sewandile lo mkhuba ngisho emabandleni ethu, even asindisiwe sinabantu abalekelela uNkulunkulu, abazi ukuthi uma eke wanebandla lanabantu abawu-30 noma abawu-50 sekufanele alande izinto zakhe ezizokwazi ukuthi zidonsa abanye abantu bangene bagcwale esontweni. Bazalwane, empeleni iqiniso lithi ivangeli alilekelelwa. Once lalekelelwa kusho ukuthi uMoses akasayi uNkulunkulu ayobuzela abantu ukuthi Nkosi nampa abantu bakhala ngokuthi kwenzakalani. Isona sizathu-ke sengifuna ukukhuluma ngaso esenza ukuthi kube ne-conflict engaka emabandleni ethu asindisa. Asiwayekela ungasindisiwe ngoba vele awanankinga right enjalo. Ngikhuluma ngebandla lisindisiwe mina. Ngoba nevangeli nayo lingama-level, khona i-level ekufanele wazi ukuthi ukuyiphi manje. So le level yensindiso angeke uyizwe wena uma uvela ungayifuni, uma unganandaba futhi nayo. Mawunelisekile la ukhona ngeke uzuyizwa, ibambe lapho nje uqhubeke la ukhona ngoba la si-correcta the mistakes that are being made abantu abasindisiwe. So nansi-ke inkinga, uxotshiwe nengozi enkulu ile yokuthi make wangeniswa emanzini wabhabhadiswa, wahamba wekholeji wafunda, wabuya nesitifiketi noma wabuya nediploma ne-degree noma ne-doctorate, wawusubuya uma usubuya lapho usugcwele i-pride, ubugcwele i-pride ngale ndlela yokuthi abantu babukela phansi, abafundile wena ufundile. One of the things ezenza ukuthi uNkulunkulu abaleke. Omunye umuntu kuzobe sengathi ama-attacks wathola endaweni ahlala kuyona noma kanjani, kanti i-attack yokuqala uyena oyi-attackile ngokuthi avele uNkulunkulu enamandla. Asiveli uNkulunkulu sinamandla, sivela singenawo ukuze sinikeze amandla akhe. So-ke into yokuqala eyingozi ekuhambeni noNkulunkulu uma uyi-leader evangelini lensindiso, fanele ukwazi ukubona abantu njengoba uJohane ethi uyababona abantu bengena kodwa bengazile ngenhloso yokuzokholwa. Ubabona beyizinyoka nje, ethi Nzalo yenyoka, ubabona ngamehlo kaNkulunkulu ukuthi laba bazile ukuzokhonza. Kulezi zinsuku ibandla noma ama-leaders wethu afelwa amehlo kamoya up to a level ethi baze bahambe beyolanda amanye amehlo kwabanye abantu ukuze bakwazi ukubona izinto ngoba amehlo kamoya asefile. Izinto ezibulala amehlo kamoya nazi. Amehlo kamoya ukuze afe kumzalwane abulawa one, i-pride. Abulawe yini? Abulawe i-pride
Ngichaza ukuthini lapho? Ngichaza ukuthi i-pride ivela esikhathini sokuthi umuntu aziveze engcono kunabanye abantu. Leyo nto iyawabulala amehlo kaNkulunkulu ka-spiritual, iyakubulala ivangeli, iyakwenza uphile usuwupopayi nje kodwa usulokukhohlisa abantu bengathi khona into ayiphethe kanti awusaphethe lutho. uNkulunkulu uyamshiya umuntu one-pride. I-pride iyona eyenza ukuthi umuntu agcine esenokuthi enhliziyweni yakhe efana ahambe nevangeli liyisibindolo linjalo, ngoba i-pride ithini? Akafuni ukuzehlisa. That is why uma sishumayela kulezi insuku siyalishumayela ivangeli, it's good, kuhle, siyathandeka lokho. Kodwa into eyingozi neyembi kakhulu ukuthi umuntu uma engafuni ukusivuma isono sakhe aqhubeke nevangeli, noNkulunkulu uyamshiya lo muntu. Yingakho kulezi insuku uma sibona emabandleni esikhonza kuwona bonke abantu njengamanje abashumayela ivangeli bayinyanga, bonke abantu abasemabandleni bayizangoma, bonke abantu bafuna ukuba abaprofethi, but abakufuni ngokwesystem kaNkulunkulu, bakufuna ukwenza ngenyama yabo. That is why amabandla kulezi insuku esefana negceke likaSathane la kudlalela khona uSathane. Isizathu yini? Amehlo kaNkulunkulu aphelile ey'ncekwini, azisenawo ukuba zibone izinto eziyingozi evangelini. Njengamanje emabandleni amasatanist agcwele emabandleni, but ngoba amehlo kaNkulunkulu awekho, awasebenzi, abakwazi abafundisi ukuyibona leyo nto ngoba kwabona balimele. So-ke lithi-ke leli lizwi, Nzalo yey'nyoka, nitshengiswe ubani ulaka likaJehova? Abantu abaningi babalekele ebandleni lensindiso nje, bebonakala kogoli befunza abantu amagundane, bebafunza iy'nyoka. Isizathu ungene ebandleni ngoba azi ukuthi kunemali etholwayo, uzama ukuphefoma nje ama-miracle, akasaboni noma kungeseyona i-miracle kaNkulunkulu ukuthi iyamhlaza imveza kubantu. Isikhathi samanje sinjalo, sisimbule thina ngoba asinayo inkinga ukuthi sihambe sisambule. Lesi sikhathi sifuna abantu abazihlukanisele, abantu abazaziyo ukuthi uNkulunkulu akabafuni beyilento bona abayifuna beyiyona, kodwa uNkulunkulu bafuna beyilento yena afuna babe yiyo. Ngami ngengqondo yakho, ngami ngokwazi kwakho la, kodwa hamba ngokuthi uNkulunkulu ufunani kuwe. So kama kuthiwa Nzalo yey'nyoka, kushiwo abantu abangena la ebandleni lesindiso bengawashiyile amasiko, le mikhuba lebizwa ngamasiko, le mikhuba le egcwele izwe lonke. Abantu umuntu abambe imbuzi acabanga uzosevwa imbuzi. Umuntu uma nje uma ukholwa usuke understanding enhle kabi ethi angikwazi ngimkhulu kangaka ukuhlengwa imbuzi, ngihlengwe isikhukhukazi, angikwazi bazalwane, ayikwazi ukwenza into enjalo ngoba ukukholwa uJesu okuyena ohlenga abantu. Kulezi iy'nsuku njengoba ivangeli sekugcwele abantu bemikhuba emabandleni ensindiso, isizathu sisimpulu ukuthi siyasaba ukutshelana amaqiniso. Abantu abamusa ukumikisa ivangeli nemikhuba yabo. Ivangeli nemikhuba akukwazi ukuba ngamikiswa ndawonye. Umuntu usindisiwe usuke ungasho ukuthi i-history le eyenzeka ngo-1990 bani. Cha, ukusindiswa kuyona into ye-history, into ya-daily, usuku nosuku. Ngisindiswa, ngangivukile namhlanje ngisindisiwe ngoba akade bephunyuzwa emzimbeni, ngikwazile ukubuyiswa. Ithe ingelosi mayifike bakhombe umuzi nomuzi, ithi la funa kuhambe bani, lapha ngasinda nami lokho. Insindiso isho ukuthi usuku nosuku ngiyabonga ukuthi liyashona usuku ngisakholwa, ngisabhilivela kuYesu yena yedwa. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ukwazile ukukhatha off imicibisholo yesitha. Insindiso is a daily living life. Akuyona ukuthi fanele usixoxele i-history ukuthi mina ngonyaka othile, i-history leyo ukuthi uphumaphi, kodwa njengamanje ukuphi, which is important. Okubalulekile ukuthi njengamanje ukuphi. Uyabona into ukuthi sithi masifakaza sithi mina ngangenza ukuthi ayibalulekile leyo nto. Okubalulekile ukuthi manje wenzani. Ngoba lithi izwi leNkosi masifunda ngelinye ilanga lithi uNkulunkulu
akajabuli manje sibona sibuyele emuva. Masifunda incwadi yamaHebheru, Hebrew chapter 10. AmaHebheru chapter 10 athi, ngakho maningalahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu, ukuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukele isithembiso. Ngokuba kuseyisikhashana nje, ozayo uyeza akayikulibala, kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyovane, umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Bese 15, bese 39, kepha thina asisiba bokuhlehlela ekubhujisweni, kodwa singabokukholwa kuze kube ngokusindiswa komphefumulo. Ingeke nizwele ukuthi ngithe khona ukusindiswa kwenyama. Njengamanje ukusindiswa komphefumulo kufanele sithi masibambelela kulesi sibindi size sifike kuleso sigaba sokuthi njengamanje sekusindiswe ngisho umphefumulo. Asihlehleli-ke emuva masihamba nalivangeli, sibambelela ebukhoneni nasekwazini.